Sawubona wena Wesilo, ngiyakuhalalisela ngalolu suku, usuku lwenkululeko, lapho sigubha khona iminyaka engama-29 kusukela lolu suku lapho wonke umuntu wabe nelungelo lokuthi adwebe isiphambano, avotele iqembu wabethanda ukulivotela ngalolu suku iminyaka le edlule. Ngiyakuhalalisela wena Wesilo ngalolu suku. Nginombuzo engifuna ukuwubuza, ngiwuqondise kuwe, mntakababa. Cela ukuthi uphendule, ungiphe impendulo ngalo mbuzo engifuna ukuwubuza manje. Uyazi nawe ukuthi iculo lesizwe lethu lithi Nkosi sikelele Afrika. Yisicelo angithi, siyacela kuNkulunkulu ukuthi makabusise izwekazi lethu, makabusise izwe lethu, iningizimu lase-Afrika. Sithi Nkosi sikelele Afrika, maluphakanyiswa uphondo lwayo, yizwa imithandazo yethu, Nkosi sikelela. Kuyisicelo angithi. NangeSisuthu sithi Morena boloka setjhaba sa gešo, kusho ukuthi Nkosi londoloza, boloka setjhaba sa gešo, londoloza isizwe sethu, o feditse dintwa le matshwenyego. Sicela ukuthi upheze izimpi nezinhlupheko. Sicela ukuthi uqede, Nkosi, izimpi nezinhlupheko. Manje kucacile, uzwile angithi? Siyavumelana ukuthi iculo lesizwe, eculweni siyacela kuNkulunkulu ukuthi makabusise, makalondoloze, makasinike isibusiso sakhe ukuze kungabi khona izimpi nezinhlupheko ezweni lakithi. Manje umbuzo wami nangu, thina izakhamuzi zezwe lakithi kusukela ku-94 sashaya imithetho ephambene ngqo nomthetho kaNkulunkulu. Kwashaywa imithetho, uyazi nawe ukuthi ngikhuluma ngayiphi imithetho ezweni lakithi. Kwashaywa imithetho ephambene ngqo nomthetho kaNkulunkulu. Umbuzo uthi, uma kunjalo, uNkulunkulu, inkosi esiyicelayo, esiculelayo eculweni lesizwe, inkosi izophendula umthandazo wethu na? Uzosipha na isicelo sethu na? Uma sithi Nkosi sikelele Afrika, uma sithi Morena boloka setjhaba sa gešo, nokho thina abantu beningizimu lase-Afrika sishayile ePhalamende imithetho eminingi ephambene ngqo nesihlalo sakhe, ngisho nesihlalo sakhe esisezulwini. Uyawuzwa umbuzo? Engibonayo mina, ngibona imithetho leyi esiyishayile thina eningizimu lase-Afrika ingqubuzana ngqo nobukhosi bukaNkulunkulu. Lokhu kuchaza ukuthi singabazenzisi. Siyacela kuNkulunkulu, sicela usibusiso, sicela ukuthi usibusise, ulondoloze isizwe sethu, nokho singabantu
abamdelelayo uNkulunkulu ngemithetho yethu esiyishayile kusuke ku-94. Yingakho sibone ingxushunxushu leya ezweni lakithi, ucimicimi, bathi ucimicimi, i-load shedding. Sibona nokunye okuningi okubhedayo ezweni lakithi. Sithini ngesiZulu? Sithi lafe lihle kakhulu, lafe lihle kakhulu. Kungenxa yethu bakwethu, kungenxa yethu. Awu Nkosi sikelele Afrika, nokho ngezenzo zethu siyamdelela uNkulunkulu. Uma uvumelana nami, ngicela ukuthi ubeke nawe umbono wakho. Kodwa ngicela ukuthi uma uvuma inkolo yobuKristu, bhala ungitshele ukuthi ubonani wena ezweni lakithi. Ngiyabuza lo mbuzo ngoba ngiyalithanda izwe lethu, ngiyalithanda. Ngiyethemba ukuthi nawe uyalithanda. My gebed is dat die Here Suid-Afrika ryklik sal seën. Umthandazo wethu, umthandazo wami uthi makabusise uNkulunkulu izwe lethu. Nokho kuzofanele ukuthi sivume izono zethu, siphenduke, sihlanjululwe egazini likaJesu Kristu. Sishintshe, siguqule le mithetho ephambene nobukhosi bakhe. Khona uzosikelela. Gona re tlo bona gore Modimo o tlo boloka setjhaba sa gešo, o tlo fetsa dintwa le matshwenyego. Modimo a le shegofatše ba gešo, uNkulunkulu anibusise. Xikwembu xi ku katekisa. Dolwe ngamanda. Ngiyabonga. Mag die Here ons land ryklik seën en aan ons bekering skenk, vergifnis van ons sondes, vergifnis in die bloed van Jesus Christus. Dan sal ons geseënd wees. Ngiyabonga kakhulu. Ube nosuku oluhle.